Sengiphinde ngabona indaba etrendayo mbukeli khona la ekhaya ku247 News kanti lapha ke ungizwe mchunu ke usecele lapha ke uxolo kuye lapha ke uJulius Malema kanti ke incwadi yakhe uxolisa lapha ke ungizwe mchunu ipostwe ke lapha ke uJacinca Ngobese ongumholi ke walapha ke iMarch and March kanti lapha ke ungizwe mchunu udalulile ukuthi ke usazokwenza ke public video ke exolisa kuye lapha ke uJulius Malema ke ngamagama awasho ngenkathi ke ebeka insolo ukuthi ke uMalema ke utholeke noma wathola ke imali engango 60 million kwamarandi ke kuyidili ke ephathelene necorruption ngeze mchunu ke uphinde waveza ke amagama awasho ukuthi cha lamagama engawasho ayi wrong ngempela kwangamele ngisho konke lokhu ngaye lapha ke umholi ke weEFF uJulius Malema kanti lapha ke uJulius Malema waze wangena enkundleni zokuxhumana ukuthi cha mina nginankinga umuntu ke umayelwa nami mayelana ke ngepolitiki kodwa uma isizokwehlisa isithunzi sami kuyangiphoqeleka noma kuyangiphoqa ukuthi ngithathe ke inyathelo ke ngalokho kanti yembukeli content sikuphethele khona kuleli hour cela ungakhohlwa ke ukulike usubscribe ku video yethu ke khona la ekhaya ku C247 News.